Nebala. Nebala owami umphefumulo kade wahlukana nenyama. Sekwasala wona lo mzimba ojabuliswa izinto zakwamhlaba. Anginimemanga kowami umngcwabo ngoba benizohubhuza ngami njengoba nenza la kwamhlaba. Owami umphefumulo sengudayise kwelamathongo, qhubekani nihlebe ngeyami inyama njengoba nenza la kwamhlaba. Nalona engamzalisi ingane songcwaba inyama ngoba akakuthembanga umphefumulo wami ngisaphila bese lahlile ithawula ngami. Ubengibiza ngasehluleki efakazela bona laba abamchapha ngamanga ngegama lami. Uzoqhubeka athuke yona inyama ngoba wami umphefumulo sengudayise kwelamathonga. Ngisasho namanje kade wahlukana nenyama wami umphefumulo. Bengeke ngiwuvumele bawuxhaphaze kulomhlaba onamagada ahlabayo beqhubeka bengichapha ngawo wonke amagama ngize ngihlubuke yiko sengikhethe ukudedela owami umphefumulo. Sekwasala inyama iyona lena sebaqhubeka bayikolodele bayibize ngamagama bayichaphe ngawo wonke amagama abafisa ukuyichapha ngawo. Kepha mina owami umphefumulo usuhlukene nenyama. Seboqhubeka besho lokhuya nalokhuyaya bazakhele ezabo iy'tori ngelami igama. Ngisho nalaba engizala nabo engiphila nabo bahlulekile ukungazi ukuthi ngingubani. Bona bathi babona mina uqobo kanti babona inyama esihlukene nawo umphefumulo. Owami umphefumulo ulokhu babukile nje unikile ikhanda ngoba sengukhululile kulomhlaba. Eyami inyama kade yahlukana nomphefumulo. Sigemegeme zakwamhlaba siphelezelwa yilolu sizi olulenyama egcaluzayo kulomhlaba. Nizakuthi lifihla le nyama nizofakaza kuphi ngayo ngoba vele yona siyonakele njengako konke okukhona kule mhlabeni okuphilayo. Bantu basemhlabeni ngabe nisalikhumbula na igama lami njengoba niqhubeka nichapha wami umzimba ngamagama. Kodwa ngizilokho ngishile owami umzimba kade wahlukana nomphefumulo iqadi.